Kodwa lwalo esenjani? Sibona kwa uNkulunkulu. Yakhe emhlaba ehleleni. Enyokohlala mlandi. Iyakusaka ngempela engakanani nene. Kayifika ka yathi emva kweleze yafika phela. Ehlotsheni ke bakuthindana. Ngafike nje manje. Athi senisithinjanja ngoba asihlabe uma nonke. Senisithinjanja ngoba. Yasasa. Wenza lonke umsebenzi ngoba. Uma. Ngifuna ngawufika uzawo. Lente. Bona lokho. Mama, bona lokho. Awuhlala komuko mama. Sote nezulu apanda. Sote nezulu apanda. Ithathu uthi sethatha umnyaka. Afika bhakomi. Akungamyeka. Leta sale nje. Saphela ubuhle baba. Kuba abezokhona. Namhlanje umhlengo nakufa. Yena kodwa jana impela. Amen. Wamdala namthi mhla. Kodwa ngoba sisobabini. Abantwana bahlelo. Ngiyakuzikelela lapha. Abantu abakhela ngidinga philile zenye. Lawo anasikolo. Athi makufunda kangaka unesikolo. Weze kunyangini. Wavela ukuthi wathi mawungena. Ale ngiyosikelela kahle. Sikelela ngegunya lakhe. Sikelela. Ngiyafenya into kangaka. Ana xabana bayacabana utata. Walumno. Bayacabana umama. Wena wenze into valumno. Qeqesheka ngaqeqesha. Amen. Mama. Qeqesheka.